Ngomukela igama nguPastor Winning, abanye bangazi ngokuxolani Enoch kaNkosi. Uyazi sikhuluma ngendaba ethinta ubudlelwane, ama relationship nje, imishado, inkonzo zasekamelweni in general. Inhloso ukuthi sicobelelane ngolwazi, sishare ama ideas angasiza. But namhlanje ngifuna ukusho ukuthi inkonzo yasekamelweni iwumdlalo. Inkonzo yasekamelweni iyafana nesoccer, iyafana nebhola. Uma uke walibuka ibhola uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Uyazi ukuthi into eyenza umdlalo ushise, ube mnandi, ujatshulele, akukona nje ukuthi ushawe nje amagoli. Uma ke libhenselwa ukushaywa isitayela, amatsamaya, amaspayitura, amashibobo enza igame ithakaseleke, kukhala amavuvuzela, ama-flag, etc. Lokhu kukhuthaza even nomdlali esuke segemini ukuthi adlale kakhulu, akhuphule amasokisi ngoba uyabona ukuthi ihlwele sineme. So igame ngeke ibe mnandi uma ngathiwa kuqulula nje amagoli, lithi lisuka esenta liyo ibhola likhale phakathi emapalini. Igoli, yebo, is part of the game, but ukulitadisha ibhola, ukulitayilisha kwenza igame umuntu ayi-enjoy. So nenkonzo yasekamelweni imnandi ngeyitayela, nidlalisane, nithintane ezindaweni ezisensitive ezenza kuzoyize umuntu akitazeke. Kubalulekile ukwazi nokwenza isitayela, kumele wazi ukuthi umcofa kuphi nakuphi umlingani wakho ukuze akitazeke. Udlale ngeminwe, finger, charge the G-spot, suck the nipples or the clit, dlala ngenkotha kuzona zonke izindawo ongazicabanga ezisensitive, nishayane ngama-massage, spice up the game, ungabi too serious ngumuntu, make it more enjoyable, make it more funny and make it more memorable uma niyenza lento yasekamelweni. I'm telling you ukuthi angeke akukhohlwe. Every time mesesipani, everywhere outside, uhlezi akhumbule ekhaya dish endlini ziyenzeka izinto endlini kumnandi, yabona. So yenza sure ukuthi lento kunama spices, yabona, umdlalo niyadlala, niyadlalisisa, yabo. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi-ke uyayinikeza isikhathi ubuke la. I hope kuzosizakala nawe, kodwa-ke uma usho ukuthi uneminye imibuzo e-more, don't forget or don't hesitate ukuthi ungithinte lapha ku-comment box or uye direct ku-email address at the end of the video. Kodwa kumanje ngithi mina eniyifisela kona uNkulunkulu enikeza kona kunjengoba kunjalo. Bye, dankie.